I-Kaizer Chiefs izokwamukela i-Cape Town City kowe-Betway Premiership ngolwesithathu ebusuku e-FNB Stadium. Umbuzo ukuthi ngabe i-Kaizer Chiefs isibuyele kubhaxabuleni isibhaxo senzima ngempela yini uzophendula kulo mdlalo. Ngemuva kokuhlula iMamelodi Sundowns ekuqaleni kwale nyanga, amakhosi asenqoba imidlalo yawo emibili edlule kuyona yonke imiqhudelwano. Ngemuva kokushaya iMagesi FC, i-Chiefs yenze omunye umsebenzi omkhulu, ihlula iStellenbosch FC ngo-3-1 yazibekisela indawo kowandulelo wamanqamu we-Nedbank Cup. Ngaphambi komdlalo onzima ne-Cape Town City, umdlalo wasemuva wamakhosi u-Anaso Miguel ufuna ukungaguquki koza kwabo. Ukholwa ukuthi uhlelo futhi kumele baqonde isikhathi seqembu nalokho elakhayo. uMiguel ugcizelela ukuthi ukunqoba imidlalo embalwa akubenza abangcono kakhulu, futhi ngokufanayo ukuhlulwa umdlalo wodwa akubenza abadlali ababi kakhulu. Ugcizelela ukubaluleka kokungaguquki, ethi yikho okuchaza amaqembu amakhulu namaqembu ajwayelekile. Uma bekwazi kungaguquki futhi bathole isimo sengqondo sokuwina, bangaya kude. Ngakolunye uhlangothi City ayiwinanga lutho emidlalweni yayo eyisishiyagalombili yokugcina kuyona yonke imiqhudelwano. Isihlulwa imidlalo eyisithupha kweyisishiyagalombili, futhi ngokwefomu yamanje i-Chiefs iyona ebheka ukuthi inqobo kwesithathu iphambi kwabalandeli bayo basekhaya. uMiguel ukholelwa ukuthi iqembu liya kancane kancane lifika lapho liqonda khona izindlela zabaqeqeshi futhi liyaqondana. Uthi impumelelo yabo yakamuva ukubumbana ngobuchule nokuzinikela kanye nokuba nolaka.